Angibingelele Mzansi. Bafowethu, sike kube nzima ukuthi sikhulume ngezinto ezinhle ezenzakalayo kakhulukazi emculweni wethu kaMaskandi, ngoba ukuthi ukhuluma kahle mhlambe ngento oyibonayo enhle uqhamuka amagama athile kwabanye babafowethu mhlambe afana nokuthi uyancetheza noma mhlambe uyisikhothha wathi somunye umfana. So kwesinye isikhathi ngingagcina mhlambe sikubona ngazuthi sabantu abanomona, kanti hayi ngoba sinomona sesinakho nje ukwesaba mhlambe nokuyigada ukuthi ukhuluma ngani, ukhuluma ngobani, uyabo. Kodwa ke phezulu kunjalo angikwazi ukuthula engathi angiyibona izinto ezinhle ezenzakalayo emculweni kaMaskandi, kakhulukazi bafowethu nje abafana noMafikizolo. Siyibonile i-album yakhe ibe inhle kakhulu, isebenzile kakhulu. Ngithanda umbongela umfana omncane waseMnambithi. Ngiphinde futhi ngibongele umzukulu, album yakhe ishise ikhotha namanje futhi sayishisa. Siyabonga kakhulu imisebenzi emihle sibona kulonyaka ka2025. Sikulindele futhi ukuthi kuningi esisazokubona njengoba sibheke kuDisemba abafuthi bezokhipha, sisalindele ama-hit amaningi kakhulu. Ngiphinde futhi ngibongele uMthandeni, album ameni EP yakhe ey'ngoma eziyi4 nayo siyayibona yenza kahle kakhulu, siyabonga. Ngiphinde futhi ngibongele uNtencane umkhaya wami besesemcimbini wakhe ngomgqibelo. Uhambe kahle kakhulu, abantu bangakithi kaMaphumulo baphumile ngobuningi bawusupport umcimbi kaNtencane. Siyabonga kakhulu bafowethu, izinto ezinhle ezifana nalezi ayingathi zingaqhubeka zingami, zenzeke njalo leya festival kaNtencane sifisa ngathi njalo ngonyaka ingaba khona, ngoba abantu bangakithi kaMaphumulo eMvoti ndawo zonke ezakhele kude duze nangakithi zikhombisile ukuthi ziyayithanda le nto ngendlela iweather ebingakhona ibingekho yinhle, kodwa siyibonile isupport. Siyabonga kakhulu, umsebenzi omuhle ngathi ungaqhubeka. Bese ngibongela iNhlamlenze uKhuzani umfokaMpungose. Sizwile ukuthi uwine i-award enhle kakhulu phesheya kweyilwandle. Siyabonga kakhulu Mfokakhuba. Leya award ke mfowethu akuyona yakho, eyethu soMaskandi. Siyabonga kakhulu ukuthi uhambe wasilandela yona ukuyomela thina lapha yana mfowethu, eyakho ngoba izohlala kimi kodwa eyethu sonke. Ngiyanicela ke bafowethu ukuthi nithenga amathikithi, siya lapha kuyigcwalisa nge8. Cela niphume ngomningi bafowethu, nathi sibe sikhona sama legend. Nithenga amathikithi sizodlalela ingoma emnandi, sithi up khupha up award yakho enhle oyiwinile mfowethu. Siyabonga kakhulu, okuhle kuqhubeke. Nabafowethu abasazokhipha sicela nje konke kuhambe kahle. Nathi ke ama-SAP sizokhipha evikini le-15 years album yethu entsha. Sinocela zikunike eyaziwayo ukuthi ama-SAP.